abayingcwele. Amen. Sizovula ngesihlabelelo 143 osukuthama kwebandla. Amen. Ukholwa kwethu kulobu buNazaretha kuyilidwala
lesi sithandazile hlala phansi. Lesi sihlabelelo sikhuluma ngenkolo yethu. Lesi sihlabelelo sikhuluma ngenkolo yasezulwini. Uthi uShembe ukukholwa kwethu uloku kuNazaretha kuyilidwala elibushelelezi elehlula abaningi. Wena uyathanda yini ukusilandela lapha siya khona? Uboqala uthenge isibindi uma ufuna ukuba uye lapha siya khona. Wena uyathanda yini ukuba uye lapha esiya khona? Wena uyathanda yini ukuba uye embusweni wezulu? Uma ufuna ukuya embusweni wezulu, uma ufuna ukuba uye lapha njengoba silapha siya khona, uboqala uthenge isibindi. Ngani na? Ngoba indlela yokuya ezulwini incane. Ushembe uthi indlela yokuya ezulwini incane, inamatshe, inameva. Indlela yasezulwini incane, inamatshe, inameva. Ihanjwa ngabambalwa ama ufuna ukuya lapha siya khona. Ngakho-ke unaso isibindi sokuba uhambe ngendlela eya ezulwini, ngoba ilidwala elibushelelezi elehlula abaningi. Ekugcineni kuShembe uthi wozani maqhawe, hlabani umkhosi, niwavikele amagwala, hlomani ngamandla. Indlela eya ezulwini, indlela eya embusweni wezulu, indlela yokuNazaretha, indlela engalula kubantu abangayazi indaba kaNkulunkulu. Usho njalo uShembe kwihlabelelo 211 ekisisifunde. Uthi besethweswe thina inkosi, ijoka lemphefumulo yethu, savuma salethwala, singephinde silethule. Besethweswe thina inkosi, ijoka lemphefumulo yethu, savuma salethwala, singephinde silethule. Ngani na? Ngoba lingukuphila komphefumulo wethu, liyindlela yemphefumulo yethu, noma siphila noma sifa. UNazaretha kulijoka lemphefumulo wethu esivumile ukuba silethwale, esingeke futhi silethule, ngoba liwukuphila komphefumulo wethu, liyindlela yomphefumulo wethu. Ngamanye amazwi uthi uShembe ngokuNazaretha siyaphila, ngokuNazaretha siba nendlela eqondile eya ezulwini. UNazaretha kuwukuphila komphefumulo wethu, UNazaretha kuyindlela yomphefumulo wethu, ngoba umphefumulo wethu uyaphila uma uNazaretha. NgokuNazaretha sibona indlela yokuya ezulwini, sibona indlela yombuso kaNkulunkulu. Besethweswe thina inkosi, ijoka
savuma thina salethwala ushembe uthi bese thweswe thina inkosi bese thweswe thina uJehova bese thweswe thina umveli nqangi bese thweswe thina usomandla usethweswe ijoka lemphefumulo yethu savuma thina salethwala singephinde silethule ijoka lomphefumulo wethu ukukholwa ijoka lomphefumulo wethu ubuNazaretha ukukholwa kuyijoka lomphefumulo wakho kanjani uma uthatha isifungo salenkolo yobuNazaretha usuke uthatha isifungo sokuthi ngifuna ukuhlala noNkulunkulu uma uthatha isifungo salenkolo yobuNazaretha usuke uthatha isifungo sokuthi ngifuna ukuhlala noNkulunkulu ngifuna ukuhlala noNkulunkulu lapha emhlabeni
ngifuna ukuhlala noNkulunkulu nasezulwini. Usho njalo shembe, isifungo sobuNazaretha simi kanjalo namanga yini. Isifungo sobuNazaretha sithi ngifuna noma ngithatha isifungo sokuthi ngihlale noNkulunkulu. Ngihlale noNkulunkulu ngilapha emhlabeni. Ngihlale noNkulunkulu noma sengifile. Yikho etushembe ubuNazaretha kuyisifungo somphefumulo wakho. It has got nothing to do with your flesh. No. UbuNazaretha akuhlangene nomzimba wakho. Kodwa ubuNazaretha isifungo somphefumulo wakho. Osithathayo ukuthi ngifuna ukuhlala noNkulunkulu. Usho njalo shebe uthi khumbula ukuthi namuhla usuwenze isifungo. Namuhla usuwenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho. Can you imagine that? Namuhla usuwenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uJehova ume lapha kuwe. Wabhala phansi ukuthi kusukela manje sengenza isivumelwano nawe Jehova ukuthi sengiyohlala nawe ngize ngife la emhlabeni, ngihlale nawe noma sengifile. Usayine noNkulunkulu esayine lesi sivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Bese uNkulunkulu uyasayina noNkulunkulu uyasayina. Okokuqala uqale nixoxe. Yabona uma uphakamisa isandla uthi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni, usuke usushilo ukuthi verbally inkosi sengingowakho. Then the next step, and which is the last step, ukuthi uyongena emanzini. Ngenkathi ungena emanzini uphuma igama lakho seku umNazaretha. Uphuma igama lakho usungwasezulwini. Uphuma igama lakho usungongcwele. Amagama akho lawo. UmNazaretha, ungwasezulwini, ungcwele. Uthina ushembe khumbula ukuthi namuhla usuwenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Ngenkathi wenza lesi sivumelwano noNkulunkulu nibhala phansi ukuthi isivumelwano lesengisenzayo uyazi ke na ukuthi ukwephula isivumelwano kusho ukuthini. uNkulunkulu is now bound to look after you. Ngoba sengenze isivumelwano sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. And God is now bound to look after you. Immediately uphuma elokhuzeni, uphuma emanzini, God gives you your own religious angel. Ethi nansi ingilosi yakho ezokubheka. Uma uhluphekile uyotshela mina, le ngilosi iyokwenzela konke. Uyoyonda le ngilosi. Ngoba ingilosi yakho uyithola usuwenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala naye. Lokhu kuhlala noJehova is not just a mere talk.
ukuthi hayi sengihleli noJehova. No. Ukuhlala noJehova kunemgomo, kunezinto okufanele zitshengise ukuthi wena uhleli noJehova. And umuntu, the one who is looking after you, your angel, iyona ezobheka ukuthi lo muntu enginikwe yena usahleli noJehova. Because ingilosi ohamba nayo enkolweni yomdabu ifana nedlozi lakho. Enkolweni yomdabu ilento abayibiza kuthiwa idlozi lakho. Kodwa lapha ezulwini sinikezwa ingilosi yethu ehamba nathi. Umuntu nomuntu unengilosi yakhe ehamba naye. Iyona le ngilosi okufanele ukuthi uyondle, uhlale uyinikelela. Ngoba iyona le ngilosi umfana wakho. Kodwa ayisiyena umfana wakho ingozi futhi kuwe, ngoba uma ungasakwenzi enivumelwane nakho noJehova, igijima iyotshela uJehova futhi. Whatever you do, igijima iyotshela uJehova. Uma wenza kahle, igijima iyotshela uJehova ukuthi lo onginike yena wenza ukuthi nokuthi ngicela ukuthi umenzele ukuthi. Kodwa futhi uma ngabe ungahambi kahle, iyona egijima iyotshela uJehova ukuthi lo muntu onginike yena wathi ungowakho akasiyena wakho. Lo muntu lona ungcolile, lo muntu lona uyangcolisa. Uyangcolisa. Ungcolisa kanjani? Ungcolisa ngokuthi wenze izinto uJehova eningavumelananga naye. Ngathi isayini uDunazaretha. Ngoba ubuNazaretha bunenqubo oyibekele ukuthi kufanele uhambe nayo. Kuyinkolo enenqubo oyibekelwe ukuthi kufanele uhambe nayo. Uma ethi uNkulunkulu gcina isabatha, kufanele ukuthi isabatha ugcine. Uma ungasagcini, ingilosi yakho iyagijima iyotshela uNkulunkulu ukuthi lo muntu onginikeze yena akagcini isabatha. Uma uthi ungumNazaretha uyabonakala usuphuza utshwala, ingilosi iyajapa igijime iye kuNkulunkulu ithi lo muntu lona useyaphuza. Uma ungumNazaretha ubuye uhambe izangoma noma abathandazi, iyagijima le ngilosi iyotshela uNkulunkulu ukuthi lo muntu onginikeze yena useyahamba izangoma, useyahamba abathandazi. Uma ngabe uthi uNazaretha uyatholakala usuqomile noma usuqonyiwe, le ngilosi iyagijima iye kuNkulunkulu ithi lo muntu onginikeze yena useqonyiwe, lo muntu onginikeze yena useqomile, lo muntu onginikeze yena useyathakatha, lo muntu onginikeze yena unenhliziyo, lo muntu onginikeze ibala yonke into oyenzayo. Yikho ngilithanda igama elithi count your blessings and name them one by one. Because even your curses, even your sins are counted and named one by one. It is not just your blessings which are counted and named one by one, but your curses, your sins are also counted and named by one. And you cannot afford ukuthi ube uthathe isivumelwano sokuhlala noNkulunkulu and uhlale noNkulunkulu bese futhi wenza izinto uNkulunkulu ongayifuni. Because immediately wenza into uNkulunkulu ongayifuni, uthi uNkulunkulu uyisitha sakhe. Noma yini uma usenza into uNkulunkulu ongayifuni, uNkulunkulu uphenduka kuba isitha sakhe, ngoba you took an oath, you took a vow. Wasayina ukuthi sungasezulwini, wakhishelwa ingilosi ukuthi zihlale nawe
usizakale waze wafunelwa isihlalo lapho uthi bawuphuma umphefumulo wakho uyohlala khona, and all of a sudden yonke leyo nto wena usuyibukela phansi, usuyibukela phansi bese thweswa thina inkosi ijoka lemphefumulo wethu savuma salethwala singephinde silethuba ngoba lindlela liwukuphila komphefumulo wethu. Leli joka lomphefumulo wethu ubuNazaretha. ubuNazaretha uthi kwesinye isihlabelelo uShembe, wozani webadini, wozani webasweli, nina eniswele leyo ngubo yokwembesa umphefumulo, ngoba lizofika lelo langa uzodinga umphefumulo wakho. And therefore uma silapha asizile ukuzodlala, asizile ukuzosinisa amahleza, asizile ukuzodlala ngoNkulunkulu. We are very serious. Uma bengekho abantu abangamaNazaretha abakhonza uNkulunkulu, amaNazaretha akhonza uNkulunkulu azoqala. Amen. Uma silapha singazami ukusheba lenkolo nezinye inkolo, ukwazi ukwehlukanisa enye inkolo nalenkolo, ngoba you are not sure ukuthi siye endaweni eyodwa. Umbuso wezulu unama requirements awo angekho kweminye imibuso. Umbuso wezulu unama requirements awo, so awukwazi ukusheba into yasezulwini nenye into. Yiko uNkulunkulu wathi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami, because wayazi ukuthi ukuba sezulwini kunama requirements akho angafani namanye ama requirements, and ukuba sezulwini uma ngabe usezulwini usuke uku-grade A wempilo yomphefumulo. And u-grade A of whatever awukwazi ukuthi ukhuliswe njengawo yonke ilokhu. Ngisho isihlahla se-orange uma uzosenza uzokwenza ama-orange ebe u-grade A, sifuna njalo ukuthi sihlale sichelelwa ngendlela ukuthi ama-orange esizowathela kube ama-orange abu-grade A. Noma ngabe utamatisi uma ufuna ukuba uqalwe ube u-grade A, kufanele ube nendlela owukhulisa ngayo, kufanele ube nendlela owutshala ngayo ukhule, ngoba ukhule u-grade A uthele u-grade A. Yonke into e-grade A ukuba u-grade A kwayo uqala ikhuliswa, uqalwa itshalwa. Kufanele kubonakale indawo etshala kuyo ukuthi lesi sihlahla noma lesi sidlo siyokwazi ukuthi sikhule kahle, sichelelwe ngaso sonke isikhathi, senziwe yonke into ezokwenza ukuthi uma sithela sibe u-grade A. The same thing applies to us as amakholwa. Ikholwa elizongena embusweni wezulu kufanele likufanele lokho liqala likholwa lisemhlabeni, yonke impilo yalo isekelwe umthetho kaNkulunkulu ukuze ifanele ukuthi ezulwini ingene ezulwini. Manje ke kodwa kanselo isihloko ebengikhuluma ngaso esithi umehluko phakathi kwenkolo yomdabu nenkolo kaNkulunkulu nenkolo kaJehova. Lokhu ngibeka ngoba it looks like, it seems ukuthi abantu abanye abangamaNazaretha bayabecabanga ukuthi
bengasheba ubuNazaretha nezinye izitho, bengasheba ubuNazaretha nezinye inkolo. Alikho icala ekuthenini abantu abakholelwa enkolweni yomdabu beyiphile inkolo yomdabu ngoba inkolo yabo, noma sebefa bayohamba ngendlela yabo, bayohamba beye kwabaphansi, beyohlala lapha kuhleli khona abaphansi. Nemimoya yabo, le mimoya thina asimbizi ngokuthi imoya nje, kodwa simbiza ukuthi ukufa. Kodwa akunalo icala lokuthi uma ngabe ufuna ukuthi uthathe inkolo yomdabu, uthathe inkolo yomdabu. Uma ufuna iBuddhism, uthathe iBuddhism. Uma ufuna iIslam, uthathe iIslam. Uma ufuna ubuKristu, uma kunenkolo eqondile ngoba ngiyazi ama-requirements of Christ, uthathe khona. But uma ufuna ukuba ngumNazaretha, yiba umNazaretha. Musa ukusheba ubuNazaretha nezinye inkolo. Musa ukusheba uNazaretha nezinye inkolo. Musa ukuthanda ezinye inkolo uyishebe nobuNazaretha. Esikhathini esiphambili ngadlala inkulumo yomunye umlungu owayekhuluma ngeSabatha. Namhla ngifisa ukuba ngidlale inkulumo yomuntu okhuluma ngenkolo yomdabu. Ikhona leyo video noma inkulumo othile ukuthwasa Mamkhoza yila usuke khona ungenwa umuntu othile ngenhloso ethile. Angiphinde ungenwa umuntu othile ngenhloso ethile. Ngizokwenza isibonelo. Kukhona ukuthi ungangenwa umuntu owayeyisangoma, ungenwe umuntu nje phaka. Okuwena ngenhloso yokuzokwenza ukuthile. Manje ke inkinga ekhona ukuthi bese ke lo muntu adinge izindlela ezithize ezizoshiwo yena kulomzimba, omunye adinge usizo la ezokhomba khona lo mzimba ukuthi bayosizakala khona ngokwendlela afuna ukuthi alapheke ngayo lo muntu okuwena ukuze naye akwazi ukuyokwelapha. Mangithi ukwelapha angisho ukwelapha ukugcoba imithi njalo njalo, kodwa ukulungisa isimo esithile. Kukhona umuntu othi okathwase ethwasela nje ukuthi bafuna ukubuyisa into ethile yayikhona emndenini eyayingekho, kumbe uthwasele nje ukuthi bafuna ukuthi ulungise isimo okungekona ukuthi uyosebenza abantu. Manje ke yila indaba ifike iphithane khona ke ubona manje abantu behambe bethwasa, umuntu athwase kuzibekanini. Nazi izathu ezenza ukuthi abantu bathwase kuzibekanini. Ngake ngiqale mhlambe ngezinto ezintathu Mamkhoza eziwukhiye ekwelapheni kwendabuko. Okokuqala ubunyanga. Mangithi ubunyanga qhamuka egameni ukunyanga, ukwelapha. Manje ke ubunyanga behlukile. Ubunyanga behlukile nje, buhluke ngezindlela obufika ngazo. Kukhona isinguni, kube khona isindawe. Ubunyanga lo. Bese bakhona okwesibili okuwukhiye, isigodlo. Ngizochaza ukuthi ngani isigodlo siwukhiye, ngoba uma ke kwangcola isigodlo ngeke liphinde lisebenze lelo dlozi elingene kuwena. Bese okwesithathu kuba impande. Impande okuyiyona okufanele lo muntu ongena kuwena anikwe yona ngokuzisholo kwakhe, hayi ngokusho kukaGobela. Ngakho ke lana sithola ke manje ukuthi ke yilapho kufike exabane khona
mhlambe ke ngithinte kancane entweni efana nemimoya, indiki, umndawe, umnono, imimoya leyo eyehlukile. Manje uye uzwe umuntu ke ethi umuntu ngidla inkamba zomndiki nomndawe nomnono. Bese uxake ukuthi le mimoya ihlangana kanjani? Ikungena kanjani yonke kanye kanye ngoba umnono omunye umoya, umndiki omunye umoya, umndawe omunye umoya. Nansi ke lapho iqala khona ke Mamkhoza ke indaba ke manje yokuhamba uthwasa. Khona abantu Mamkhoza abagulayo bagula kabili. Khona umuntu oguliswa umoya, kube khona umuntu oguliswa idlozi. Yaphinda, khona umuntu oguliswa umoya, aguliswe idlozi. Ake sithathe ngaloguliswa umoya. Umuntu oguliswa umoya kufanele kulashwe lowo moya, okumndiki noma umndawe noma umnono kuphelele kanjalo. Hayi ukuthi athwasiswe. Bese bakhona umuntu oguliswa idlozi. Umuntu oguliswa idlozi iloke manje elizothi malimgulisa liyaziqumbela lizikhulumele lona likushaye phansi likwenze zonke izinto, ukhuluma into ongazizwa lokho kuthiwa ukufemba kodwa ubungathwasile bese lisholo lona ukuthi lifuna ini. Yileli dlozi elikuthumayo ukuthi hamba uyephi. Mhlawumbe lokho kungiletha ke manje ekutheni ukuthwasa kwehlukene kangaka. Idlozi lithwasisa ngezindlela ezikanje. Kukhona ukuthi likubonise likuthumele kwaKhoza uhamba ugijima uziyongena khona noma bakubonisa umuzi wakho. Kube khona la lizenzela khona lizithwasisela khona. Baningi abakuphikayo lokho kodwa nginamaphrufu amaningi umuntu othwase esizibeni aphume nenyoka esizibeni, aphume neshobe esizibeni, aphume nethambo esizibeni. Lizenzela lo. Manje ke Mamkhoza ke lezi izinto esengikhulume ngazo yila ke manje kulahleka khona. Ngoba uma idlozi elingene kuwena likuthuma kwaMkhize, lithumile kaMkhize. Futhi lona elizosho ukuthi sesiqedile kaMkhize sesicela ukuphothula sesiyahamba. Kodwa manje into elisuke lingayisho, lisuke lingasho ukuthi siphothula njena sifundeni. Ngoba selibona ukuthi selithola into elifuna. Manje ngakho ke la ke manje ke ezibonakalisweni kungena khona ubusemqoka kwazo. Ngoba umuntu othwasayo kungizwe kahle ufanele abe namaphupho nezibonakaliso ezilalelwa ugobela. Ugobela akathwasisi. Ugobela uyimento, ungumelusi. Ungumelusi olusani olusa lengane yedlozi elethwe kuyena ayixhumanise nalono zothwasa. Mhlamba ke ngiphinde la. Umuntu othwasayo akuyena uVVO Mkhize. Kodwa othwasayo ilongene kuVVO kumbe abangene kuVVO abazosholobona ukuthi ngalomzimba kaVVO sifuna kwenzekeni. Uma ugobela engayilaleli leyo nto eyiphikisa akasathwasisi. Yilapho ke Mamkhoza kufike konakale khona. Konakala la ke 1. Konakala ekutheni umuntu Mamkhoza afike etsheliwe esigodlweni esithile ukuthi akanikwe ukuthi nokuthi ani. Akenze ukuthi nokuthi nokuthi. Usethini ugobela usethi ugobela yini engathi uhlakaniphe kakhulu. Sokonakele. Umgobela engenzi izinto ovuka ekseni umtshele zona sekonakele. Ngoba manje usethwasisa wena ke manje ngomzimba. Akasathwasisi lo muntu okufanele ngabe uyathwasa okuwena ukuqala lokho. Okwesibili la kulahleka khona Mamkhoza. Athwase umuntu aqede athi tu kahle sigodlweni esikahle. Mase phumile inkinga. Usejaha yena ukwenza lokho ithonge idlozi lingakakusho. Ake ngenze isibonelo. Isikhathi esiningi amathwasa lithi maliphuma ithwasa bese kuyimani iqala ke imibona. Ake ngithi ke manje ke sekuzothiwa ke manje ke hamba uyofunda, sesizohamba siyofunda impande ehlathini. Uyangizwa usuphothulile. Abasho sesizohamba siyofunda impande ehlathini. So kufanele wena manje ke ubuze kulona ukuthi ubani ozosifundisa impande. Kusasa uyena ugobela wami noma nizongikhomba lithi buyela gobela. Mina sokufana ngikusehlathini. Yizwe nje.
kwenye inkathi lithi lalela-ke hamba-ke uye kumakhosi ozibani-ba. Kusho ukuthi akusho ukuthi umkhize uhlulekile, umkhize uqedile, kodwa umkhizeka akaphathisiwe ngizongena futhi egameni ukuphathisa, akaphathisiwe ukuyofundisa abantu impande ehlathini. Sewuyisiwa komunye ezofundisa impande ehlathini. Usiyasuka-ke manje lo mntwana useyohlola komunye ugobela kunokuthi yena enze lokho kushiwo. Mase yohlola kulogobela, logobela mamkhoza lihle iqiniso asilikhulumeni ngoba nayo ulambile. Akazosho ukuthi yebo kuthiwa nguse uzothi no, umkhize uhlulekile ukukuthwasisa, qala phansi. Sekubonakele. You see manje usuthwasisa umuntu osekutshela yena awusatshelwa yithongo kodwa uthunywe okunye. Ngizwe lo. Ngenze esinye isibonelo futhi mamkhoza. Bese futhi selithi-ke manje ithongo lakho-ke lalela-ke sesifuna manje umuntu ozosikhuphulela, ngizongena futhi egameni ukukhuphula, ozosikhuphulela lona-ke owayesebenza ngani ngomthandazo. Sesithi nayikhuphuka isithuba. Ayikho leyo nto. Sekuvela lo ngoba abantu abangena amamkhoza basebenza ngendlela eziningi ezahlukile. So-ke manje-ke sebezokuthuma ukuthi hamba uye kusibani bani. Manje akusho ukuthi lo gobela kuhlulekile, chaza ukuthi nange umuntu oseyispeciality kulowo mndima. Ngizokwenzela isibonelo nje mamkhoza ngelinye lamathwasa ami. Elathi seliphothulile. Batho antibalo, hayi udlale ngawo VVO. Kahle La hamba la esontweni weseli. Lathi sonta. Wafika ikhehla lathi wenzani la? Anti yini kwenze njalo? Ngithi bona babone engasebenzi ngoba into enkulu mamkhoza ukuthi phuma usebenza kunjalo. Manje na-ke watshelwa kwathiwa izoba yinde indlela. Wathiwa-ke lalela la, lathi-ke wenzani la? Wabuza uyabekezela, lathi ikhehla lalela. Wenzani bese uyasonda? Uyasonda phela manje kabaleka. Lasi lithi ikhehla hamba-ke manje uyofuna umakhosi okuthiwa usibani bani. Bambiza ngegama ngemusho. Lo makhosi ngenhlanhla noma ngebhadi uthiwa semlambuni. Uyayizwa le nto? Like shona kuyena. Yena kahamba yogidisa komalume bakho-ke manje. Akusezi kumina. Seliyakodwa enganeni yala ekhaya. Usehamba kusefuna, usehlangana neomunye ugobela, uthi ugobela hayi mina ngizokwenzisa. Kodwa kathunyiwe ke, indlala-ke seyingena lapho. Ngempela uhambile lo makhosi, waya kulo makhosi wayomgidisa izinto zikahle manje. Ngakho into engifuna ukuthi sibheke la mamkhoza ekwelapheni. Okuqala akuwena othwasayo, yilo muntu okuwena othwasayo, lalela yena. Okwesibili yenza lokho okushiwoyo. Okwesithathu ogobela kufanele balalele izibonakaliso ezikhulunywa yilabo abantu ngoba uma bengazilaleli abasathwasisi. Ngakho-ke ugobela futhi uma kufika ingane yedlozi kuyena ifile ngane ngikhonjiwe kuwena musu ukuthatha ngokuthi lo bemthwasisa uhlulekile yingoba manje sebezofuna le mpa ngizokwenza isibonelo ngami mamkhoza kuye kuhle into erefer ngathi sengithwase ngaqeda inyembani ngaqeda mamkhoza ngabuya yazi kwenziwani wathiwa manje kusele into ezimbili kuwena ufanele manje uhambe yomiselwa ukhamba lomnono lalela ngixoxe kwathiwa uba kwathiwa hamba kuzovela untokazi wakamkhize ozokumisela kwavela umamkhize lo la UKZN singazazi wangimisela izongane kwasekuthiwa kwesibili uyohamba uyosigeza kwasheme uhambe uyofuna ubaba kanje bekhomba untombela ngahamba bakwethu hayi ngoba wehlulekile ubaba owayengenza kodwa manjena yena phela akalwazi lolu khambe ngithi badinga manje hayi ake sibuye le ndaba sizekuyona nakho Inazi indaba ebengiyifuna yokuthi kanti nala ebandleni lamanazwa asho sinogobela inazi indaba engihlupha. I'm not there to analyze what VVO is saying because VVO is explaining inkolo yakhe. Akhona ukuthi futhi engiphisana naye ngakho ngoba inkolo yakhe. Kodwa my worry is about uNtombela ngoba uNtombela umfundisi webandla lamanazaveta.
untombela uyashadisa ushadisa amaNazaretha untombela uyabhabhadisa ebhabhadisa amaNazaretha. You can imagine what it is ukuthi uyobhadadiswa isangoma. That is what is worrying me, because lento ekhulunywa lapho iyiqiniso, lento ekhulunywa lapho yayikhulunywa emsakazweni iyiqiniso, ayilona indlela ukuthi uVVO ekuphothuleni kwakhe ubungoma omunye wezangoma ezamphothula in whatever way, noma ungabiza ukuthi ukuphothula noma ukuthi yini angazi, kodwa umfundisi uNtombela. Umfundisi uNtombela ushadisa amaNazaretha, umfundisi uNtombela ubhadadisa amaNazaretha. That is the reason why umuntu uma ebhadadiswa ebuhleni simphindisa ukubhadadisa. Because asikwazi ukuvuma ukuthi umuntu obhadadiswe isangoma bese sithi lo muntu ungcwele ngoba uNazaretha. That's why umuntu noma ngabe ubenzalo kunazo manje na wabhadadiswa ebuhleni siyamphindisa ngoba asisho ukuthi bonke abantu noma bonke abafundisi abasebuhleni bayizangoma, kodwa umuntu who is most popular ebandleni lamaNazaretha umfundisi uNtombela. Umuntu ohlale obhabhadisa abantu umfundisi uNtombela. Umuntu oshadisa intombi amakhosazana sephameni uNtombela. And uNtombela uyisangoma. And kusho isangoma ukuthi uyisangoma. And siyazi ukuthi ubaba mkhulu uthena isitha esikhulu sikaNkulunkulu isangoma. Hayi oVVO ngoba oVVO bangaphansi kwenkolo yabo. Kodwa la ebandleni lamaNazaretha isitha esikhulu sokuNazaretha umfundisi uNtombela. I say that unreservedly ukuthi isitha esikhulu kuleli bandla lamaNazaretha umfundisi uNtombela. Wonke amadimoni afuna ukuqeda kuNazaretha angena ngumfundisi uNtombela. Wonke amadimoni njengoba nibona izangoma zingaka nje bandleni lamaNazaretha ebuhleni umqoqi wazo umfundisi uNtombela. And leyo nto fanele niyazi ukuthi into yokugcina leyo esingakwazi ukuthi as ibandla lamaNazaretha kaNkulunkulu siyifihle nokuthi sitshele umhlaba ukuthi that thing is not acceptable. Akakho umuntu omNazaretha ongakwazi ukuthi eyihlanganise nomuntu obhula othwasa ngobungoma. Kodwa njengamanje sekuyenzeka lokho. And ngifuna ukuthi ngikusho wonke umuntu ekuzwe noma ngabe usebuhleni noma usethembe ezinhle noma ukuphi ukuthi ubuNazaretha kuphambene nalento enziwa uNtombela. uNtombela ubulala uNazaretha. uNtombela ubulala into kaNkulunkulu. Ngoba angazi ukuthi inkolo yomdabu noNazaretha hlanganaphi ngoba uthena uShembe khumbula ukuthi usuwenze ivumelwane noJehova uNkulunkulu wakho ukuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. uJehova uhlangana ngapi noGobela? uJehova uhlangana ngapi nazo zonke lezi zinto ekade ibalo uVVO? Uhlangana ngapi uJehova? Because uShembe ukhulume ngoJehova. Wathi khumbula ukuthi namhlanje usuwenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho ukuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. uNtombela njengomfundisi akasenzile isivumelwano noJehova. Lento uShembe wayibhala emthandazweni wokuvuka, wayibhala emthandazweni wokulala, wayibhala emthandazweni wokuwesabatha. So that ngisho bekuthiwa awenza umthandazo wokuvuka kodwa uwazi ukuthi umthandazo wokulala unayo le nkulumo. Noma ngabe ungawenza umthandazo wokulala kodwa uwazi umthandazo wesabatha ukuba uthi unale nkulumo. Is the only
lokhuza inkulumo efanayo ebhalwe emthandazweni wokuvuka, emthandazweni wokulala, emthandazweni weSabatha, because uShebe wanted amaNazaretha to know ukuthi uma uMnazaretha ngaso sonke isikhathi ukhumbule, remember, njengoba uNkulunkulu wabhala ngenkathi eletha iSabatha wathi khumbula. Nalapha kulokhu kwisivumelano soMnazaretha khumbula ukuthi namuhla usuwenze isivumelwana noJehova. Isivumelwano awusenzile noShebe, awusenzile noJesu, awusenzile nobani, usenze noJehova. Amen. Isivumelwano soMnazaretha senziwe noJesu, isivumelwano soMnazaretha senziwe noShebe, kodwa isivumelwano soMnazaretha usenza noJehova. Kusho uShebe wathi khumbula ukuthi namuhla usuwenze isivumelwana noJehova uNkulunkulu wakho ukuthi uyohlala noJehova. Kasho uShebe ukuthi uyohlala noJesu, uyohlala noShebe, thena uyohlala noJehova. And we know very well ukuthi uJehova ayikho into oyenyanya njengomoya ohlala kumuntu. Ayikho into enyanywa nje uJehova njengomoya ohlala kumuntu. Levi 20 verse 27 full. Levi 20 verse 27. Niyazi into ngibiza incwadi eshona ilanga ningalokho. Uthi from verse 26. Niyabangcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele. Nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami. Owesilisa noma owesifazana elikulo idlozi noma umthakathi bobulawa nokubulawa bakhandwe ngamatshe. Igazi labo libe phezu kwabo. Kusho uJehova. Uthi umuntu wesilisa noma ngowesifazane idlozi elikuye uyobulawa ngokukhandwa ngamatshe. Igazi lakhe libe kuye. Uma uJehova lo owenze wena isivumelwano naye ukuthi uyohlala endini yakhe kuze ufe, wena bese ungenwa ilokhuza, ungenwa idlozi njengoba untombelene edlozi njena, kufanele kwenzweni ngawe. Umuntu othena uNkulunkulu ufanele ukuthi mayitholakala phakathi kwabantu ebulawa ekhande ngamatshe ubabhabhathisa kanjani abantu? Lo muntu lowo uyihlanganisa kanjani emhlangano? Because isivumelwano osenzile usenze noJehova. Awusenzanga noShebe, awusenzanga noJesu, awusenzanga noMahomede, awusenzanga noIhlomkhulu, usenze noJehova. And umuntu othena akalifuni umuntu onedlozi uJehova. Then how does it come about ukuthi bese wena uba lokhuza isangoma and at the same time uba umfundisi webandla lamaNazaretha? If uba umfundisi wabantu abangcwele, ngoba thina singcwele thina. Amen. Ngoba sihamba ngomthetho kaNkulunkulu singcwele. Ngakho-ke ningahlanganisi. Ningahlanganisi inkolo yobuNazaretha nenkolo yomdabu. Angisho ukuthi inkolo yomdabu imbi, kodwa uNkulunkulu imbi. Ngakho-ke singahlanganisi nayo. Inkosi kusile lokhu. Inkosi kusile phambi kwebandla.